Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Uma kuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, ulike i-video, ebese-ke uciphisa i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inkanza kwethu kune-video ekade ngiyipostile before sibe kule video engikuyona njengamanje, i-video la ebengikhuluma khona ngodaba luka Sipho Mbatha. uSipho Mbatha-ke ubedume ngo-DJ Sigqemeza kuKhozi FM after ukukhipha i-statement sokuthi-ke kuKhozi FM akusikhona ukuthi-ke uyihambele njengoba bese kusabalele lezo indaba zokuthi uDJ Sigqemeza kuKhozi FM uyicelele ukuhamba. So uSigqemeza ukhiphe i-statement sokuthi kuKhozi FM akazange azihambele kodwa i-contract yakhe ayizange irenewe. So nganza kwethu kuleyo video leyo bekune-comments maningi nje ama-comments, but ngidecide ukuthi ngizophendula le comment le yodwa ngoba yona inombuzo ngidecide ukuthi mhlambe lo ubuzile akwazi ukuthi aphenduleke. Ngizoyifunda le comment injengoba injalo, futhi uma ukuthi ufuna ukuyibona ungaphinda futhi ungene kuleya video le ekade ngiyipostile ekuqaleni uyibone le comment kadadewethu uNomusa Phoswa ucommentileke kuleya video wathi kanje: iyanuka phu inkohlakalo kulesiya sikhondla sezidumbu kusesilangibani laphaya, kudliwa amandla omuntu, kudliwa umuntu, alikho iqiniso. Silimele kakhulu ngoSigqemeza, akekho uhanjiswa kahle laphaya kodwa akukho la okungasikhona. Thanks ziku-Trend. Ekazi kuhamba kanjani ngubaba uAyanda Msweli, ngeke siyeke amahemhemu sizwe iqiniso. Sibonga kakhulu i-comment kadadewethu uNomusa Phoswa. Leli gama-ke leli nganza kwethu sengilijwayele kuma videos njengowapostayo, livamile ukuqhamuka igama likaNomusa Phoswa. Sibonga kakhulu dadewethu, inkulu kakhulu i-support oyikhombisayo kule channel, and futhi into engeke inothise kuma comments akho ayikho i-comment negative. Kuma comment akho mhlambe kuyenzeka ibe against lento engisuke ngikhuluma ngayo evideweni, not mhlambe ukuthi ibe against i-channel. Sibonga kakhulu dadewethu, i-support yakho kwayimina iyangigqugquzela ukuthi ngaso sonke isikhathi ngihlezi ngiwenza ama-video kule channel le ngikhuthale. So inganza kwethu ngizophendula lo mbuzo kadadewethu uNomusa Phoswa, noma nginganayo-ke isho ukuthi indlela engizowuphendula ngayo iyiqiniso yini. Yes, ubaba uAyanda Msweli akasekho ukhozini namhlanje kumhla ka-31 ekseni ngesikhathi esifanayo abejwayeleke ukuzwakala ngaso eredweni. Bithe besebenza okugcina namhlanje ube live ku-Facebook eveza ukuthi njengamanje usebenza ukugcina, uzwakale okugcina namhlanje okhozini. So ukubheka-ke ukuthi ngabe ubaba uMsweli ubhekephi right now, sengicacisile. Ngicabanga ukuthi futhi abantu bayazi ukuthi ubaba uMsweli akasekho okhozini. Sibheke-ke manje ukuthi ngabe uyaphi ngokomsebenzi mhlambe akade ewenza, asikazi ukuthi njengamanje ubhekephi, but amathemba abonakala ekhona ukuthi ubaba uMsweli kusazophileka. Siyazi ukuthi ubaba uMsweli une-organization, i-Ayanda Msweli Foundation, engicabanga ukuthi abantu bayayazi ukuthi ikakhulukazi isebenza kakhulu ngokusiza abantu abasuke behluphekile. Ngizoyibeka kanjalo, noma i-NPO, non-profit organization, but siyazi futhi ukuthi kunebhakede. Ibhakede siyazi ukuthi ubaba uMsweli indlela anogazi ngayo la ahamba khona abantu hlezi benikela ebhakedeni. Engicabanga ukuthi futhi lokho nakuba imali inhloso yokuthi ubaba uMsweli ayiraise ukuthi isize abantu, but ngicabanga ukuthi naye ngeke angahlephule emalini. Ngisho ngithi nakubaba uMsweli ngenkonzo yebhakede kwakuyena kuyaphileka. Nami ngicabanga ukuthi makuthiwa yimina noma uwena mhlambe uhlezi uphethe ibhakede, kuyanikelwa kwibhakede, ngicabanga ukuthi nawe khona ozokuhlephula, ngeke uhlupheke, ikhona imali ebhakedeni, but asingakubali lokho. Ngokomsebenzi-ke ubaba uMsweli, nakuba ungekho umsakazo right now ukuthi ubaba uMsweli uzosakaza kuwona, but ngokomsebenzi awenzayo
but ngokomsebenzi awenzayo ubaba uMsweli usazoqhubeka asilethele ezesiminyaminya eze-traffic. Uke wabhala ku-Facebook wenza ipost wasithembisa ukuthi uzoba live ngesikhathi esifanayo adelive iy'ndaba zezesiminyaminya traffic report. And futhi namhlanje since ebekade e-live ku-Facebook ekuseni kade esebenza okugcina okhozini. Siyazi ukuthi-ke ubaba uMsweli isikhathi esiningi akabi semsakazweni but umsebenzi wakhe usebenzisa kakhulu ifoni. So namhlanje besebenza okugcina-ke ey'ntweni ayikhulumile ubaba uMsweli uphinde wacacisa futhi ukuthi since ezoba live ku-Facebook silethela ezesiminyaminya traffic report, ngathi umnyango wezokuthutha usukwazile ukuthi uxhase ama-social media platforms kababa uMsweli. And futhi okumnandi akubalulile ukuthi amandla ngathi bawafakile, okungenzeka ukuthi indlela abamxhase ngayo inemali phakathi ethe ukuthi ibe nkudlwana mawuzobheka nje indlela achaza ngayo ukuthi amandla bawafakile. So kuyacaca ukuthi imali engencane noma uxhaso olungencane. So bafethu injalo indaba ubaba uMsweli kuhamba kahle nakuba engasekho emsakazweni but impilo yona iyaqhubeka. Kodwa engaza kwethu okuningi ake ngidedele le video le ezodlala njengamanje. Mhlambe mina indlela engichaza ngayo mhlambe uzoba nakho ungayizwa kahle hle, kodwa ivideo le izokuthatha ikubeke noyibuza ukuthi ubaba uMsweli ngabe ubhekephi after ukuphuma okhozini. Ngicabanga ukuthi kule video le engizoyidlala yakhe ubaba uMsweli kade e-live mhlambe umuntu nomuntu uzophenduleka kanjalo nodadewethu uNomusa Phoswa uzophenduleka kule video. Nayi le video le khona manjalo awesigodini eSouth Africa umholi wakhona umqabula wamaketa ngobupha no stop and go. Asiqale eMpumalanga province lapha eMalahleni Black Hill, yabona lapha Greenside Black Hill RLT kunesimo seyimfuno lapho iTalpas umetshiso yavuleka iphone line akuhambeki, hambela ukuthi njengelanga lasebusika. Asiphumeni eMpumalanga province sihambe siyongena lapha eGauteng. Masifike eGauteng indawo yesigameko ilapha ku-N3 ekuseni nje sikhulume ngo-N3 lapha ngakwaSimende N3 westbound shuthi ngasentshonalanga no-N3 lapha ngakwa-PPC. Kwenzakalani-ke baqeda ukukhuculula lapho, kodwa isiminyaminya-ke singenhla ngenxa ukuthi u-freeway uyawazi unenhliziyo encane uyaphuza ungena esimeni senhlambuluko. Mawudlula kancane lapho uyalapha ngakuLondon Road Marlboro nakhona khona ejamelo uphephela nayo ifaka omunye usawuthi nje silondini. Kuyafana-ke futhi-ke uma kuthinteke u-N3 sike sasho angeke ungathinteki u-N12. U-N12 uzothinteka, angeke ungathinteki u-R24. R24 uzothinteka ikakhulu lezi ey'bheke ngase-airport. Angeke ungathinteki u-R21. R21 lezi ey'bheke ngase-airport. Okwakho ukuthi uhambele ukuthi njengelanga ube ne-hour nenkulumo, phatha amanzi akho njengolokhuzo ugeneral ngeke uyisole. Angithi sike sathi wona R21 lapha noSolomon Mahlangu incindezi libonakala lapho, kodwa baqeda futhi ukukhuculula sekuyahambeka noma-ke isiminyaminya singenhla. Angithi nalezi eqhamuka ngo-N17 zishawa yini-ke zona zishayeka lapha esisho khona ngakwaSimende u-N3. Yikho lokhu bekufanele ukuthi umuntu oqhamuka ngo-N17 eze ahambe yongena ngoVicus. Mawungene ngalo mgwaqo lokho lezi eqhamuka ngako-N17 neqhamuka ngako-Springs ngako-Tsakane kuyakulekelela-ke mawuzohamba yongena ngaku-Vicus uzowushiya la ngesithende u-PPC, kodwa nekumabhoro ngeke uzibalekele izokubamba bambe ngomthetho kaMose lo mdala. Sike sakhuluma futhi ngokuthi la uChrisani Road yabona uhlangana khona no-N12 lezi eqhamuka ngapha ngaseSoweto nakhona kwanengozi lapho benza lokho kuthiwa yotakulo ibambe ngomthetho kaMose lo omdala. Ma wenze njalo ngeke uyisole. Sagijima seza la kwesakithi isifundazwe kwaZulu, hamba ngo-N3 phuma eThekwini eMaritzburg la ekhithe eKirich Peace Valley Cliffgate bekade kune-truck lapho ibekade khona bayisusa. Siminyaminya sidalwa yini? Yile nto yokuthi-ke u-freeway unenhliziyo encane. Azivale ngo-M13 la ngase-Fieldshill ma ukhuphuka nakhona ziyahamba khona bijamele uphephela lapho South gcwala isilonda. Mina lokhuza nethimba leli lasekuseni angehle ngobonda ngapha manini nina manini wo phela ngisendaweni ezimbili ngilapha ku-Facebook live ngisakhuluma noSiqemeza lapha noMroza. Bafowethu inyanga iphelile kuphela yonke into. Ya
Sekuphelile, sengiqedile. Yes. Yes. Ngiyabonga kakhulu Ngwenya, ngesikhuluma izinto eziningi kakhulu kodwa engingakusho nje ukuthi kusuka ngo-2022 kusaba nengozi yayinkulu lapha oPhongolo. Iyona izinto engizoyibala nje bese ngiyahamba. Kwakunabantu abangama20 abashona. I-influence engaba nayo kwafika enye inkampani yabangcwabi yathi egameni lakho sokungcwabela laba bantu mahala angeke siyoclaima ndawo. That's one point. Ukusuka ngo-2022 kuze kube manje sakhile nabantu base-South Africa sisebenzisa i-radio sakha izindlu cishe ziwu7 izindlu zabantu ziwu7 masakha indlu senzani sibuyisa isithunzi kuqala sigcine ngeshelter kwenzekile lokho okugcina esikubonile sihlangene ne-Department of Transport zehlile izingozi kuthiwa bekungokuqala kwehla izingozi kule festive esibuya kuyona asakwazi ukuthi besiyingxenye lesiteshi siyingxenye ngoba bekungeke kwenzeke isiteshi singekho lapho. Ngizama ukuthi ama-highlight nje engizokhuluma ngawo ngeke ngikhulume ngokunye ngifuna ukukhuluma ngokuhle esikwenze sisiteshi into ebiyenzeka la kusuke kushonwe khona siba bokuqala kuba khona kodwa akusho ukuthi lokho kuzogcina siyaqhubeka enkundleni zami zokuxhumana ngisazoqhubeka ayikho into eshintshile kushintshe nje ukuthi esiteshini cha ngisezukuba khona ya yilokho angibonga kakhulu ngomsakazo ungakhile umsakazo uzoba proud of me ngoba angizukucisha ngikhona njengoba ngikhona nje okusho ukuthi sengizimele geqe awu asithathe ihlangothi dangi Ngwenya. Hayi ngehla ngobona ngempela weNgwenya kodwa nje ngoba ngishilo ukuthi cha ngikhona enkundleni zokuxhumana lasithatha ihlangothi siyimele sizoba khona itraffic uzoyithola labantu abaxakeke khona sibe sikhona hayi nothing change kushintshe nje umbhobho sengubambe emgwaqweni umbhobho ngoba uzwa amahuti nje kuphela. Ngiyabonga kakhulu Ngwenya. Thank you so much. Okay asivaleni ngapha ade sisakhuluma noLukhuzi hayi mina. Siyabonga kakhulu into ebesingayishongo bekufuna sivule ngayo ukuthi le traffic update izilokotho ezinhle i-Department of Transport. Mhlawumbe siyokhuluma kusasa ukuthi kusho ukuthini ukuthi i-traffic update is-sponsored. Funa sixoxe lokho umuntu a-understand khona uzo-understanda kahle ukuthi hayi nje akuzi kwenzeka lutho. Mhlawumbe kungcono kakhulu akuzi kwenzeka lutho. I-Department of Transport ifike yangama kanje yathi ngeke kodwa okunye sikhulumile-ke noMthombeni ade sikhuluma la ekuseni uthi hayi ukuthi usuxhaswe yimina i-department hayi uxhaswe abakhokhi bentela akusho ukuthi usuzoba futhi manje ne-soft spot nami qhubeka uye lapha mawubona umaqephu uyenza ivideo usho uphinde usho futhi ukuthi this traffic update is brought to you by i-Department of Transport. Kumgodi kunjalo okusho ukuthini asithathe ihlangothi usazobona ukuthi ngampela uhlangothi azoluthatha siyasebenza umsebenzi ufuna uye phambili akusho ukuthi uma ukhomba into e-wrong khona umuntu osukulwa naye usuke ukuthi abayolungisa naye usho njalo wancoma wathi qhubeka uhambe uyobona ulalele uzwa abantu ukuthi bathini laba khona akhala khona abantu ngizoba khona sibalalele ngimtshele futhi on the spot ukuthi namba abantu bayakhala yilokho angingakusho. Siyabonga kakhulu Mthombeni umsebenzi omuhle sizowuphusha ngokuzethemba nanokuthi ke asifisi abantu benzela phansi sifuna ukuthi abantu behlale be-inform asilungeleni ke ukuye ephasikeni ngizobuya ngizovala manje uyogcina izoba ngo-25 to 9 ngizobuya manje sesizoyivala kodwa nazi ukuthi ke Department of Transport ivele yathi
Ayike ngazizwa kwethu ngithembe ukuthi-ke ividiyo niyibonele beside udadewethu uNomusa Phoswa. Ngicabanga ukuthi-ke nombani mhlambe ubeyibuza ukuthi ubaba uMsweli ngabe ubhekephi after ukushiya noma ukuxoshwa okhosini, ngabe ubhekephi. Ngicabanga ukuthi-ke kule video le ekade ngidlala yakhe ubaba uMsweli, ngicabanga ukuthi-ke umuntu nomuntu uphendulekile. So ingazizwa kwethu make sure ukuthi-ke ividiyo uyayilike, awulenzi iphutha. Makuthi-ke mhlambe usuku lakho lokuqala awusubscribe-ile, ngicela ungalenzi iphutha, subscribe kwe-channel. Ngazizwa kwethu okwamanje-ke ividiyo yethu asibambe la, ngethemba lokuthi-ke sophinda sihlangabezane kwividiyo elandelayo.